Phinde futhi namhlanje ngibuye ngodaba lokuqoma kwentombi. Noma singasaqala ukukhuluma ngalo. Ukuqoma kwentombi ke siqala nje size lentombini esinengane. Ayiqomi lo ntombi yaguqa. And umehluko omkhulu wona isuke ikhona. Kanti ukuqoma kwentombi into isuke ingekho nethume liqhikiza. Leli qhikizo kuyilona elisebenza udaba lwentombi kusuke liqoma bese kuyilona esisebenza udaba kuze kube ukuthi kuyofika emaphethelweni beze behlangana nomuntu wesilisa uma ngabe sekukhona sekwenzile umuntu wesilisa noma kuthiwa kukhona ngakakwenzi ukuze kube nobufakazi bokuthi mama nginobufakazi obanele usibanibani inkomo yakho ifuna kwabani ngoba ngampela ufana kwabani ufika wathatha ini inkomo yakho lapha noma umuntu engane yakho umsebenzi weqhikiza nakhona ukuqoma kwentombi ayiqomele ekhaya noma kwaziwe ekhaya kusuke ukwazi kweqhikiza kwesinye isikhathi ubekeza umama akathiwa wathi ingane yakhe kade siyaqoma abhikishe late sekukhuza senimengisiduku ngale emzini so intombi engenangane ayifani uqoma kwayo lentombi esinomntwana futhi intombi esiqomile lezo miselwe iduku lime ligqweze libe mhlophe okukhomtha inachashaza meke yaqoma automatically singene ebuqhikizeni ingakho ngisho ngabe kuthiwa mangabe kuthi leyo ntombi iqomile kuhambiswa inkomo yacelwa kodwa futhi still ayayoniwe lo ntokazi ngisho kulayinisi nama kuyimicimbi yemigcaco yesintu noma kumemulo sisina lapha kolayini iqhiza liyehluka lona leze lifaka ubuhlalu la okukhombisa ukuthi intombi yomuntu iceliwe futhi ngoba ngisho intombi siqomile imihamba ihamba ifaka ifirst camera igunda ikhanda bemhlophe ifaka ifirst camera la okusho ukuthi iyahlonipha ngefirst camera noma ingakashuquli ezintombi ukuthi kusengeze kuhlangana nabantu basemzini awuyifaka ifirst camera khona bazobuza yini ifirst camera leyo bawuliveza abanye uma ngabe ifika emidlalweni isuke nemfengwana ngazi abanye bakubiza ngalokho kushawa ukufakwa la kuya ngeendawo abanye bahlonipha bakubiza ngento ithi mangabe ilokhuza lapha igqiza ishaya imfengwana yona ayifani nezingane engakaqomi intombi esiqomile ayifani nentombi engakaqomi kuyehluka ayisahlangane nentombi isiyiqhiza lona yona ngoba isiyazi ngothando ingakho uqala uze kuliwe kuthiwa umngani kanjani nobani ngoba yena usenendoda wena awunandoda so le process yokuqomana nempahla ibalekile kakhulu ngoba kubekela isidalo esikhona esiphilayo amike kubekela abazali abakhona phinde kubekela abantu sebekeze idalo bangasekho ngokwehlukahlukana kwabo intombi eswethwele yonke into ngisho amacansi yonke into esweziphethe mangabe kuthiwa kuyabekwa ngisho kuthiwa umama ozala lo ngane yomfana wayizala mhlawumbe ayishekha onogana kwenye indawo kodwa uyabekelwa noma ezobekelwa nokhona kodwa nawe uzobekelwa kuthiwa icansi lakhe nephinifa neduku uthoyile as umama wasikwa 9 months uyabekelwa naye lo mama lo njengomama uyena okwanquma umntwana kuyena la wahlala inyanga ezu9 waphinda wasikwa waba ingakho ethi umuntu ngizwile ngiba nezinsiko ukuthi kunento errong ezokwenzeka kuyingoba usuke lo ngane izala mhlawumbe kuboshwa ingane yakhe mhlawumbe ingane yakhe ilinyazwe imoto abasesibhedlela athi ngizwile ngilensi abanye kuze kwenzeke makuzokwenzeka isigameko ngaphela esingasihle kahle beze begcine befuna ukungena endaweni yabo ngoba lento yokuzalwa ishenye into so intombi eqomile ayihambelani iyehluka ngisho esigcawini ingakho babuthozana la ngathi mayibona lethi sifolile ngamaqhiza imile ethe thui engamatshitshi uyabona okusho ukuthi kuyehluka ngisho eintombi mayisine lapha kukhuluma nje esigcawini ukuthi yabona ukuthi umukhethe intombi sathi uyayithanda uyazi lento kazi yazi bafethu yazi phela makuphela umcimbi ngeke leya ntombi kuthiwa hayi bo la ntombi zingabuyibonini ifaka ucu ifaka umutsha ayikabi nangane iqomile yacelwa yalotsholwa yabona ngoba ubona ubuhlalo nje uculolo olumhlophe oluthathwa kanje sinangale isinangamabelayo iseyintombi kodwa esiqomile yabo yangiphazamisa ke lo muntu wekholo ngiphazamisa ngempela so ingaza ukuthi ngihlukanise ke lapho ukuthi iqhiza yini intombi yini uma ngabe ukuthi usabona umuntu mhlasimbe efake
ehamba efaka ibhluku eqomile ekhipha impahla ayasikwazi ngoba once intombazane yaqala yaqoma yakhipha impahla ihlonipha whatever ngoba ayibazi ngisho abantu basemzini abazihlobo ngisho la ihamba khona ingangithi limi ihamba ifaka ifirst kama kunemicimbi uzihlonipha ukuthi kungabona kuthiwa sibona intombi ngabani ihamba ngekhadi ngisho ingakalethela isulukesi iyabona ngathi ifakeni first kama ekhanda lokho kuma kanje intombi eyiqhikiza lelo elothi uma ngabe insizwa uma ngabe kukhona ingane eziyehlulayo ithi hambani kusibani bani nokhuluma nayo nalo ntombane uma isitholile unkulumo sekufika insizwa iyaghosta back ibiza lengane ibikela ye wena kade utheni bakuzothumela abafana usuzothini abenzeni la kumina usufuna uqomba yini wena usukulungele ngathi ungaqoma iquestion lentombi ezoqoma ithethise kabukabu iyona njengeqhikiza ayisahlangani nentombi kodwa iyiso leyintombi lokuthi uma ngabe kwenzeka into wrong noma ibhikile njengeqhikiza ingakho kuthiwa amaqhikiza wona aqomela intombi ngoba izinto ezenzakala eyintombini lezi eyisuke ngaqomi iwona amaqhiza asuke yithisha ngoba seyazi ngokuqoma kodwa hayi ngoba kuukuthi lawo maqhiza afole emntombini ngithi angihlukanise phakathi kweqhiza nentombi umuntu oseqomile automatically seyiqhiza noma singaphela kusiphi isikhathi lowo muntu lowo usebale emaqhizeni hayi entombini lowo muntu lowo sekunezinto othi uma ngabe ubona ngisho imicimbi kunezinto yena mangabe eqhiza ngisho ugqoka kwakhe akufani nokwalezi intombi lezi esuke isahamba zona ngomntombi soyibhinqile lezi intombi ayifaki lutho ngaphansi zibhinqa ayifaka ubuhlalo zishayela ngezinqe zazo ngoba zizintombi ayisabi ngomntombi bazo uyabona namabele ukukhuluma amabele einganeni zamanje ubone ukuthi amika ukukhuluma amabele einganeni ubone ukuthi hayi lo useyintombi ngisesina akhonta isabayo cha kuze kushothwe isibo intombi akathula hayi mani intombi sike sabuka ibele lawo leli lodwa sithe masiyibuka siyiphenduka ibhekele emfasankomo sakhe uthi akuphelele kuleya ngane igcwele empu kusho abantu abadala unathi singakazi ke nathi uthi bebona ngani ngaziphi impawu intombi ayifani nomuntu oseqomile umuntu oguqayo akaqoma akalimisa iduku alikhweza ukhuza uyihule umuntu okhwezela iduku umuntu osayitshitshi oqome kahle ngempahla iduku uma limile lichaza ukuthi kusahamba kahle uma balene liya kwiduku uma ngabe kuukuthi bamithi bakhulelisene liya kwiduku uma kushoniwe liya kwiduku kusho ukuthi iduku limele into enhle liyisayini yokukhomba ukuthi kusahamba kahle futhi uqonywe intombi kubona izifunda mase kuneyinkinga kubona ngale iduku ngoba likwazi iduku kuma ngikhulelisile bese kuhamba bakhona abayomemeza esangweni behlukanisa ulimi la ukuthi baba size yithi ngaba sibalibani nje ingene ngentombi yadla amaqanda akushiyo ukuthi sokulihlobo esihle ekukhulelisiwe lutho inkulumo ibona lesangweni thawo usayithweni nozibani bani sokusho abantu bala ekhaya kusashiwe esangweni bese bengena bezwe ukuthi beze ngani bese besho noma sebe nayo ipicture ukuthi kushuthi la lengane sebeyonile vele iqomile vele iyathanda qala ke intombi yayenzekani kwakusonywa kokuze ngingazi kube ukuthi kuze koniwa kanjalo kodwa azikhona zazoniwa futhi kanjalo kuphinde kambe bona bakho ngibothi idla injani idla amaqanda ngoba phela sibona bonke abantu abacaca bezintombi begcwele lutho bathi mangabe sabanye sebekhokhelwe baqala bahlangana namasokabo abona so ingakho ngisho sekwenzeka inkinga kuyomenyela kuthiwa baba indle ngele ngentombi yadla amaqanda lowo muntu lowo akushiyo ukuthi icela ihlobo esihle ngaye cha ihlobo esihle awusifuni kumuntu ekhulelisiwe intombi ayiqomeli ayiqonyelwa nina iqonyelwa amaqhikizo intombi esiqomile ayihlangani nelezi ingane lezi engaqoma kodwa ama ngithi ayihlangana ayihambi nazo kodwa eyintweni njengembondo nani isodinga liqhiza for ukubheka izingane ukuthi akekho nodlala ngazo ukhaphaza izingane la kulabafana basuke begqoke kahle besonke abenjani njani bese besho ungabhingi nalo mhlawumbe nje kuba akanalutho konjani njani kusho iqhiza alincengi futhi ikhuluma isinoma kanjani iqhikizo angihlukaniseke phakathi kwentombi into engakaqomi lengahloniphi indawo nentombi esiqomile akufani ungakubona njengamanje sekuyinto eyodwa nje kahle kuhlukile ngiyabonga ngethuba